egameni likaJesu umfeli wethu, amen. Amen. Bazalwane, lo ngaphambili usisibuyi Suna ozoba umama Duma, amen. Amen. Bazalwane, ngiyaqala ukungena. Bazalwane, ngiyambawa kakhulu uNkulunkulu usithwalile. Yazi bazalwane, this year ngina 45 years. Kodwa ekuhambeni ebudeni bokuhamba kwethu umuntu ehamba ngokwazi nangokuhlakanipha kwakhe, ngibonga umusa uNkulunkulu nami wangikhetha efemelini yakithi, ngamamukela, wangena wahlala empilweni yami. Bazalwane, yazi ngizwa ukuthula mangena phakathi kwenkonzo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Yazi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi asiphelele igama elithi uJesu Kristu inkosi. Yazi sisahambe endleleni sibiza leligama elithi uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu senzela umusa imihla ngemihla, kangangokuba ufakazi enginabo ngoNkulunkulu kungashonelanga. Ngisukuma nje ngokuzobingelela entabeni yendlu kaJehova. Mina ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Yazi ngisangenile nje phakathi kwekhaya ngizwa ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi ahambe nathi ngazo zonke ikhathi asisibekele. Sisasuka endaweni yase-Alexandra usithwalile safika kahle. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi.